Imake Amanda uba ukutshene le yanto ngitshene yona izolo. Cha mina ngithe kwena ngicela i-girlfriend allowance. Imake mina ngitheni mina? Uthozo ngithengela. Hawu ngizokuthengela i-girlfriend allowance Amanda ngizokuthengela. Leyo imali encane ngizokuthengela yona. Ngikwazi nginike imali ngizokuthengela. Uya. Oh my God. Amanda. Uya. Ngeke fana akena nomuntu engamqoma nje. Hayibo uyangani? Hey, ngizokuthengela yona i-girlfriend. Ngizokuthengela. Musu kama uyapi? Eba nje. Ngizokuthengela leyo. Ngizokuthengela. Ngakuthengela ne-iPhone ngizokuthengela. Sekushada ne-wifi.